Uma ngasuka ngishonelena ngiphinda ngishonelena. Yabulalana manje Muzi Mabhida, bayakubona abantu into besibacelela yona ukuthi bezoba ingxenye engqophamlando. Namhlanje kwenzekile. Ngichaza ukugcwala kwenkundla. Igcwele ithe mphama phezulu. Lokho okusenza siqhoshe siqholoshe singamaciko kamaskandi ukuthi sikwenze kwenzeke. Mase kukhuluma umlomo ongathethi imanga ongangezwe saphinde sawucela izibusiso emndenini womuntu okuwuyena owaqala le ndima yomculo. Bengeke kungenzeki ngoba besilandele ngokohlelo lwakhona. Bazokhumbula abanye ukuthi siye ngisho emndenini wakwaMabhida siyocela ukuthi uba uMabhida lapha khona akanyakazise inkundla eqanjwe ngayo inkundla yakhe uqobo. Ngingasho ngithi iNingizimu Afrika ayiqhoshe ngomaskandi. Kwenzekile kwesifuna ukwenza. Nakhu kwenzeka eMabhida. Ngifisa ukuthatha ithuba ngibonge kubona bonke abantu abathebeza emcimbini kamaskandi obengqophamlando kuseMuzi Mabhida. Abakwenzeki abakwenzile akuncane kukhulu. Bayobonga bebonge ngisho emazulwini ngisho nawubaphuziwe uqobo iy'nyanya zonke ezayifisa ukulwela lesizwe sakithi sabantu abampisholo ukuthi sihlonishwe nasemhlabeni wonke jikelele. Namhlanje siyingxenye yokuqopha umlando owukuthi eNingizimu Afrika wonke umuntu okhona akayigqaje ngento yakhe. Umaskandi wasungulwa eSouth Africa, angeke ufice kwamanye amazwe. Akekho futhi umuntu obuya ukhuphula uqhamuka kwelinye izwe uyokhushula abantu baseNingizimu Afrika. Uma ngibabona begcwele inkundla kanje bayafisa ukuthi abantu okwabo bekubone kuphumelela kunokwabezizwe.